mfethu. Amkhaya mfethu. Ha. Back with another video. Yo, basically today we're witnessing King Ginger come up. And big shout out to Nonfactors BC for subscribing to the channel. And if you want to get shouted out, make sure you hit that subscribe button and notification bell. And I'll be sure to shout you out to the next video. Thank you for tuning in. Let's get straight into it. Ngizoshiwa bafazi, sisomna iphone yakho. Bafethu. Like ayikho into engizoyikhuluma. I was here to fix your relationship and everything, but ngiyabona nomshida wakho fethu ukuthi ngapha kanjani. Angikwazi ukuqhubeka amaku kanjena bese. Wena sisamo samthanda umshida wakho? No. Awusamthandi. So wena Mic engane kanjena, he can barely even hold the mic. uyaphuma kule relationship. Yes. I'll tell him it's over mfethu. No, naphethe. Yabona mfethu. Amkhaya mfethu. Amkhaya mfethu. Musa man! Musa beka safunda, you can tell that Musa man. Again, emusa balo muntu mfethu. Mfethu. Alright. Amjwayele wena lapho wena. Yes. Owen. Yes. Mfethu Musa hlehlisa lo mtshita lona mfethu. Siswami Indaba mfethu lokuhleka la iduze mfethu ithini? No, yazi inkinga yini? Yini ekuchazayo? Uzungu akayithinta ifoni yami yabo. Wena uyithintile nje ifoni azungu. Kodwa wathi ngeke uzuyithinta ifoni yami. But yakho wena uyithintile. Eyami phela ifoni. Ayishayifuna mawuyithinta. Wena ufihlani la? This is what I came for. No. No. Hey, miyeke mfethu. I don't want No, they're to this level though. anything to do with you. Awuthami It's that good, brother. siswami. No way, it's that Ima, good, oh. boy. But she's even joking. No I'll tell way, him. it's that good, dog. Siswami. Ima wo. Hey, I'm mfethu. Try to sister. Okay, ngiyawuza. Ima. Ah, yeah, my man, Ginger. I got Timu Musa, boy. He's holding it down himself. Siswami, cela ukubuza, are you happy about this? No. Manje wena njengoba ubona ukuthi yena uJolene noThabiseng wena uzoqhubeka vele niyenze le. No, angisakufuni. How? Angisakufuni. Thukana nami. Laba fika manje la endleleni besama kahle. Hayi, It doesn't matter anymore ukuthi baphuma phi. Wena Bese ukuthi ngabe yaxolisa mfethu ukuthi wena vele uyambhabaza uNthabiseng niyeke lento mhlawumbe uzokuxolela ke at least. Bheka ngiyaxolisa ke. Ngiyaxolisa. Angifuni apology yakho. Wena siswami umuhle kanje uzovuma ukuthi ushare. Bheka. Niyamshare ke manje. Baphuthwa mawume kahle. Wena Swami umuhle kanjena, uyamphakamisa overboard. Mfethu ungalokhu ungiphusha mfethu. Yazi into awuthemba ungalokhu uzoboshwa awuthemba. Yabona manje talent enzenzayo ngiyakutshela ngifaka amaphoyisa mina mnganami. Ngeke ngambambi mfethu. Ngambambi. Ngiyanitshela mina nangithinde ngibiza amahata manje ngizonya mfethu. Awubambe la mfethu, awubambe la ngidile nale out le. Yabona mfethu. No, man, Ginger. Hayibo Ginger, ubaleka knew it. Bushara tenda. Go. Kwani namo. Mutafanya namo. Asicheck ifoni yakhe ke nasiqedeke. Kune phone la, keep phone ephinda. Keep phone. Kune phone la, check ifoni yakhe and then sibone ukuthi khamba kanjani. And awuthama ukuqhubeka kanje. Yabona mawuqhubeka kanje mfethu. Ngiyakutshela mina ngifaka amahata mina ngoba ngeke ngikwazi ukubamba ngezami izandla. Na iphone. Uzobe seyakushayile boy. Uzolanda amaphoyisa induku uzobe usitholile boy. Hawu. Zwakala wena siswami. Wena siswami uzoqhubeka nje umbone efuna ukungishaya nje uzoqhubeka nje njengoba efuna ungishaya. Awuthemi mfethu yazi umchita mfethu awumancane mfethu angithi check ifoni yakhe manje awufuni awulalele mfethu ningakhulumi nini. Okay, confession. Yes. I was going around playing my music through a speaker nearby MTN Butcher.
My phone was in my pocket. Some guy pushed me on my shoulder with his shoulder. After some moments, the song started to sound like the phone was disconnecting. When I was looking for my phone, the phone was gone. I was pickpocket. Like that black people laugh at black people who cannot even speak English, dog. How is that good, dog? No good to mutumsizi, I'm saying, bro. Make it make sense, dog. Hey! Hayibo. Hayibo. Hey! Oh. Give pussy a raise, boy. Hayibo. Hayi wena ngijwayela kabusi woza la awuthami ungibambelani. Uyasibona? Up. Down. Ho. Yohlala sibaningi. Leli. Yo. Mangikhuluma ngebrinjolo bafethu ngisuke ngikhuluma ngalo li fruits leli. Manje uyaqoka ibrinjolo. Hayi bonjoti. Leli nala lempentshisi kuhlangene kokubili. Bheka lapha sister khuluma iqiniso. Guys, nisho mase ngigqoka noma yini, boy. It's can't. Angisho mase ngigqoka noma yini. Ayisho kuloshini lohlala sibaningi. Ngiyasho ukuthi ngisikhothane ngiyi-1 kanti sibaningi. Khuluma sisi. Kwenzakalani novana? Njengoba ngisho uyi-male bestie yami. Ngiqale That's confirmation. Awudingi ukusho okuningi. When she says he's a male bestie, it's shy, boy. It's shy. uqale okay with male bestie with benefits ngiqale nini ukulana. Cela nje usho lokho and then my brother uzo decide then ukuthi wenza kanjani. At least ke benisebenzisa i-condom. At least. Yo, hayi ngathi ayisekho. Lapha phela ngibalekela ukufa kunini bathi bafastekile. Ish nawe uyibeka kabi ukuthi siyadlana Okay, no. andlani ke sister niyasizana. Did you use condom though? Condom. Yeah, we did. Good. Unamanga. Badlana ke awuthami usuyazi ukuthi umuntu wakho uququdwa uThepho. Na awuthami sangiqhubeka nijole nalo njengoba umbona lo ukuthi ukufebela noThepho. Ayisho kuma kule game ubukhothani mothola ukuthi bakufebela shukuma mina ngivele ngicela indlela yabo. Yeah. Indlela nakhona sengicela ngokushaya ibhomu ngihambe yabo Power because to that. baningi abogela abafuna ikhothani kulomdlalo engeke uqine egamini mocava ukuthi khona umuntu okufebelayo Yeah, ngithola. true. Let's cut on and skip SJ. Alright, hold on, brother. Alright, boy, nobody wants to wear that, dog. Oh, true. Nobody wants to wear that. Anyways, phela lapha indaba. And angeke Thank you guys for tuning in. This was a W episode. Lumjida needs to change his trip. Many change the trip, dog. Me, I'm not inspired by this Kotani. What is this? But yeah, I'll see you on the next episode. And big shout out to Nontlantla again. If you guys want to be shouted out in the YouTube channel, make sure you subscribe and hit the notification bell, and I will shout your name out. See you in the next episode. Peace out. Pa.